wathi nenegcwaliswe ngomoya ingcwele nje wafika esitaladeni wathi ozana nebone wagijima abantu bedonsa umoya ingcwele engaxabene namuntu. Ungathi wena sixabene la njengoba sihleli naso babili sixabene sobalikhulu bese uphumela eminyango ukuthi abantu abaphenduka wena ungaphendukanga. Uyajoka. No, uyajoka nje. Usidlalela ngathi ukuthi uzala imbewu embi uzala ingalangala. Aseke mhlambe yile qeda uthando lokuyobeka amatende ulanda umphefumulo. Amatende abekelwa imali. Bakhona abantu abanenhliziyo kaNkulunkulu bese bakhona abantu abanenhliziyo embi. Amatende asafuneki manje. Yeah, uma abantu abanenhliziyo embi, uma maqola, kwamigebengu, kwaminswela boya. Zama phambi kwabantu zafike zathi sikhulumela uJesu kanti sinamanga sizikhulumela zona. Uyayizwa lento? Zazala inswela boya nazo. Wena nje manje mawungenayo imoto esontweni kuthiwa uthandaza. Mina ngiyazi le nto ngiyazi. Angikaze ngizwe into enjalo kuthiwa umuntu mengenamoto akathandazi, akamengenamali. Umuntu mema nje pulpit manje ncike inkosi ubotha abantu abakusebona abantu bakamoya. Uthema nje bazalwane I'm driving a GLC Mercedes Benz ngidriver mina ngine double story house. Asinasikhathi double story lathi. Usitshela njengoba sitshela indaba zama double story nje sitshela unemali engaka ebhenki isho ukuthi akuyena umuntu kamoya. Ngoba igebengu sibalikhulu njengamanje sesigcwele la esontweni. Sibonile igebengu nje eminyango akusebenzeki. Asigijime sizongena esontweni zaqokothayi namasuku. Abantu abasilimazile sibalikhulu ngicela uphinda futhi. Abantu abasilimazile inyanga ziright ngokwaso. Awukazi uyibona inyanga izofuna amandla kuwena. Kanti abasidayisile mfowethu yilaba bafundisi laba bethu abathe sikhonza la bagijima bayofuna izinto ezinyangeni. Inyanga ke manje zathola intuba ke ukuthi ke kusho ukuthi ensindisweni kulula. Naba abantu bensindiso kusho ukuthi ensindisweni amandla kanjani awekho.